Siphinde sinibingelele kwikhaya TV2. Wena-ke uqalayo ukungena kuleli khasi, siyacela nje ukuba ucofoze ibhathini usubscribe kule channel ukuze uzokwazi ukuthi izindaba uzithole njengoba zinjalo. Amalungu e-MK Party athi awakwazi ukuya ePhalamende ashiye abantu bekhala ngemuva. Abakwazi ukudayisa abantu babo. Bathi lento ayikho ngezikhundla. Bahlala ePhalamende abantu bebashiye ngemuva. Kodwa-ke awuyizwele-ke amalungu e-MK ezikhulumela wona. Jikijela Mkhonto, jikijela. Jikijela Mkhonto, jikijela. Ama-politician asePhalamende ahamba ashiya abantu emuva. Usephalamende kodwa akukho bantu obalandelayo. Abanye balaphayana nje ePhalamende namhlanje abazange babe kumuntu. Why umkhonto wesizwe ungazange wona ePhalamende? Why umkhonto wesizwe wona uthuza ungayi ePhalamende? Uzuya kanjani ePhalamende abantu bekhala ngayo? Uya kanjani ePhalamende abantu bengakhululekile? Uya kanjani ePhalamende abantu bengazange amalungelo abo, ama-right abo ebulawa? Jahu ePhalamende wena, uye ePhalamende. Uzofuka uthini ePhalamende? Ushiya abantu ngemuva bekhala. Ikhona yini into esike lungiswa ePhalamende? Lento iyozikhanya kwabantu abaningi ukuthi lento yomkhonto wesizwe ayikho individual and ayikho futhi ngeyikhundla. Iyozikhanya kwabanye ukuthi umkhonto wesizwe into yawo ingabantu base South Africa. Ethi mangabe sihlupheke sonke. Uma sikhaleni sonke. Ukube bekade kuyinto yabantu abathize kungaba sePhalamende nabo. Kungabe nabafungisiwe izolo ngoba bivele kuyinto yama individual. But le umkhonto into yabantu abamnyama base South Africa. Ingakho umkhonto nje uhleli nabantu. Ethiwa umkhonto uhleli nabantu. Uyokwenzani ePhalamende? Walibona ePhalamende lishintsha izinto. Awukazi ulibona. So nje relax ngane zakwethu. Lento yomkhonto ayikho ngeyikhundla, ingabantu. Ethiwayo ungabonanga nje, thiwa siye ePhalamende, sigijime siyona ePhalamende. Kwenziwani ePhalamende? Uyekene umkhonto nabantu bawo. Uyekene umkhonto nabantu bawo. Emkhontweni masihluphe sonke, sihamba nabantu. Sihamba nabantu emkhontweni. Asihambi ngama-individual ukuthi ngiphusheni ningibeke ePhalamende. Sihamba nabantu. Uyekene umkhonto uzenzele. Jikijela Mkhonto. Bavele obala. Bahlale ePhalamende abana nje abahlonishwa. Uzobona ama-blue light abahlonishwa. Bapha abantu ababalidayo. Baphi abantu ababalidayo. Umkhonto uhleli nabantu bawo. Ukhala nabo njengamanje. Uhlupheka nabo njengamanje. Yonke into ihleli nabantu babo umkhonto. Umkhonto uyazenzela. Baba umgiliji kodwa athi umkhonto uyozenzela. Hayi kulungile ngane zakwethu. Qhubekani. Qhubekani. But umkhonto wona uyazenzela. Khona manjalo ilungu le-IFP belibalisa ngokuthi seliyivikele kakhulu i-IFP kusukela kudala kuze kube imanje. Kodwa hayi sekufike ekugcineni lapho seningasakwazi ukubekezela. Awukulizwe-ke nalo lizibekela ngokwalo. Inkatha ngiyimelile kakhulu. Ngidefendile ngayo yonke into. Nginikele ngayo yonke into, ngiyivikela, ngiyiphikela kuyo yonke into eyayikhulunywa kabi ngayo. Kuthiwa inkatha echemene namabhunu ngenkathi yobandlululo. Ngayiphikela nginesiqiniseko sokuthi thina sasilwela iqiniso ngo-1992, 1993, 1994, 1995, 1996. Nginamanxeba to show na. Ngawa amanxeba to show. Angikhulumi ngento engayazi. Ibuhlungu lento eyenzakalayo.
ukuthi sithengiswe kanje ngabaholi abasiphethe. Ubhlungu lento angazi nokuthi ngiyayichaza ngithini. Izwe lithengisiwe, izwe lobaba omkhulu, izwe likaMthaniya, izwe likaPhunga noMageba lithengisiwe sibhekile phambi kwethu, kwathengiswa nathi uqobo. Inkatha ngimelile, ngidefendile ngayo yonke into esegazini lami. Umama ngiyakhumbula umama efake ikipa zikamntwana uphunga ibhlungu lento yenzayo. Angazi nokuthi ngiyachaza ngithini. Sithengisiwe kundlebe zikhanya ilanga namhlanje. uShaka wababona beza ngolwandle ukuthi kunondlebe zikhanya ilanga bezayo abazothatha izwe lo baba omkhulu. Salwa umkhulu wami ke mina walwa impi esandlwana uMadondo iqhawe elidume kakhulu kwaZulu. Noma umuphi umlando ngeke ukhuluma umlando kwaZulu ungakhulumi ngoMadondo. Namhlanje izwe lakithi lithengisiwe kubhlungu. Kusho ukuthi labantwana engangifunda nabo esikoleni abalahlekelwa imphefumulo yabo belwela inkatha. Kusho ukuthi imphefumulo yabo yachitheka ngezeleze. Abangani bami ngiyabakhumbula. Iningi labo kwakungabantu ababefunda nobhuti wami eklasini, kwakungabangani bakhe. Ngiyakhumbula ekhala ethi uSibanibani sehambile. Kushona ilanga ngakusasa ethi uSibanibani sehambile. Belwela inkatha. 1992, 1993, 1994 nendawo laba imphefumulo yabo yaphuma khona ngiyakhumbula. Ngiyakuthatha ngikukhombise khona imsinga la ababedutshulela khona. Befela lenkatha esisithengisile namhlanje. Kubhlungu. Akukho ke singakwenza okwamanje. Kodwa ngiyafunga ngiyagomela ukuthi bayolibusa okwamanje. Kodwa bayagcina ngci sophinda. Bayagcina ngci sophinde. Imphefumulo yethu kwachitheka igazi labantu abaningi. Belela Ingonyama Trust. Belela izwe lakithi. Namhlanje kudlalwa ngathi, namhlanje kuthengiswa ngathi. Kubhlungu ke. Abalithengisa ngoba banamandla kwanamhlanje. Sasa ithini esoba namandla? Buhlungu lento abenza. Bacheme nondlebe zikhanya ilanga ababona ya lihambile izwe Zulu, lihambile izwe nabakamthaniya. Sithengisiwe ngoba banamandla kwanamhlanje. Kodwa kusasa liyokusa. Soze balibuse.